ke uma ufika kwi-stage of yokungcoliswa kwegama, don't defend yourself. Ngoba lalela bazalwane, umuntu ongakufuni ucomplaina ngentuli uma kudansa wena noma izulu lini. Unestefe nje usibangela intuli. Bathi abantu kanjani baliyana bathi nje indlela adansa ngayo. Ngoba umuntu ongakufuni bazalwane ucinga noma yini uconfirm lento ayizwa la ngaphakathi. Kodwa qhubeka wena ube the righteousness of God. Qhubeka wena uma eqinisweni. Truth will prove them soon and very soon. Iqiniso bazalwane amanga athathe private jet la airport eBay afika in 45 minutes ago la land ahlonisha welcome. Iqiniso libe lihike kanje. Imimoto yaphi athi ngibheke eGoli ithi imoto mina ngemtubatuba lithi ngicela ungishiye khona emtubatuba liphinde lehle iqiniso lakho kuthena nje amanga celebrate waGoli apha lakho kuthena nje iqiniso limi ithaku yaphi ithi thaku ngiye Amersfoort ithi ngicela ungibheke ePieter Retief iqiniso lifika after 7 days amanga sehlonishwa 7 days bese lifika iqiniso uma indodana yomuntu enikhulu niyoba ngabakhululekile impela. Shout hallelujah! Hallelujah! Like the discourse we find in the scripture.